Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha wengane zakwethu sila esikulethela khona amaciko azokhipha ke lapha wengane zakwethu. Umfana ke lapha ke omncane ke oshaya ingoma enenkosi phakathi ke lapha nokumzukulu kashafuza usethembisile ke lapha ukuthi ke uzokhipha ke lapha wengane zakwethu, njengoba ke sayikhiphile ke i-back cover enohlu lwezingoma ke lapha wengane zakwethu ezu5 ukuthi noma kanjani ke lapha wengane zakwethu izophuma ke maduze ke i-EP yakhe wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula. Mawumusha ngiyacetha nizokulungile ke ugcine subscribe phela ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel siyabonga.